Sawubingelela umkhozi wakamzobe. Namhlanje ngifuna ukuthi ngikhulume ngalento yeIncelebane. Incelebane zitholakala kakhulukazi esigodlweni seyinyanga. Ake sinciphise lento yokuthi thina siyinyanga sikhande kakhulu abantu babe yincelebane zethu. Uma sikhuluma ngencelebane, kunomuntu ongazi incelebane oyibuza ukuthi yini incelebane. Incelebane ilo muntu lo osuke esebenza ngaphansi kwenyanga. Uma esebenza ngaphansi kwenyanga, one okokuqala inyanga mayithwele igubhu ziphakelwe uyena incelebane ke le. Two okwesibili isigodlo la kulezi igodlo engangeni khona umuntu. Thola ukuthi akekho umuntu ongenayo kungena inyanga kuphela incelebane iyangena lapho. Uma kungcolile isigodlweni kufanele kushanelwe. Incelebane iyashanela lapho. Number 2 makukhona inyoka noma umkhovu kushaya isikhathi sokuthi uphakelwe noma ngabe silwane noma umkhovu noma ngabe yini ebusuku ngo12 inyanga mayikhathele kuvuka incelebane kube yiyona ephakelayo. And wambona eseqhula umuthi engaholi engatholi lutho eqhula umuthi nje for free aphakela ukudla kuphela adla ukudla suthi abe right abe happy. Isikakhulukazi mawukhuluma kabi ngenyanga le ayisebenzelayo eqhulela umuthi acasuka abhodla umlilo agijima aze ayoyitshela suke seshayiwe lo muntu suke setshenziwe eseqhilaziwe. So thina abantu abayinyanga ake sihliseni lento yokuthi sikhande kakhulu abantu babe yincelebane because one okokuqala uma umuntu efika kuwena kukhona into azoyenza ezokusiza noma ezokubambisa something noma ezokufaka isandla lapho osebenza khona mawuqola umuthi ekusiza ekugqolisa umuthi musu ucabanga wena ukuthi efanele abe yincelebane ngoba number 1 lo muntu unabazali kubo kunezinto abayilindele kuyena ezindla engekho zimbi. Number 2 lo muntu unamafowabo unosisi unodadewabo nabo banethemba ukuthi kusasa basazobambisana ngempilo bafika kuleli izinga nawo okulona izinyanga noma iziphiwo zingafani. Mawusumkhandi incelebane ugqilaza umzali wakhe ugqilaza ifamily yakhe ugqilaza wonke umuntu athembele kuyena. So ngiyayiblema lento yokuthi thina siyinyanga sikhanda abantu babe yincelebane. Umuntu mehleli nawe wazi ukuthi wena uzolokhu umsebenza abe yincelebane yakho asebenzele wena kodwa ungamholeli ngisho imali encane. Makuthi kunezipoko eziphakelayo ebusuku ziphakele uyena. So wrong leyo nto ayikho right. Mawuyindoda izinto zakho zibambele wena ngezandla. Walanda isipoki uyasiphakela njalo ebusuku ngo12 siphakele wena ungamfaka omunye umuntu. Siphakele nje wena isipoki sakho ngoba esakho sicebisa wena siphilisa wena futhi senza wena ukuthi ube isigwili. Umbona kanjani umuntu uma eyincelebane enyangeni? Ngikhuluma nomuntu ke njengamanje wena onomfowenu osebenza enyangeni wena onosisi wakho noma nodadweni osebenza enyangeni but lenyanga ebothi icebile inemali. Okokuqala mtheste ngokukhuluma kabi ngenyanga asebenza ngaphansi kwayo uzobhodla umlilo. Isign yokuqala le ukuthi lo muntu lo uqhilaziwe. Okwesibili uma eseqhula umuthi engeke ahole uyena oshanela esigodlweni uyena onikeza abantu imithi uyena ogcaba abantu uma ukuthi inyanga iyalapha sekuyena oshaya abantu izinhlanga kodwa akaholi noma ehola kodwa mawuthi uyabuka imali ayiholayo mhlawumbe emanti wenza 1000 kodwa akasasuki lapha qhilaziwe lo muntu. So wena muntu osebenza ngaphansi kwenyanga ake ngithinte abantu abangaphansi kwa 30 years. Ngiyabayeka abantu asebeno 35 years because abanye abasebeno 35 years impilo isuke isakhona but basuke sebenama chances amancane kunabantu abangaphansi kwa 35 years. Because ngikwenzele nje example umuntu ona 60 years mamhambisa indawo engango 2 kilometers I think uhamba 2 hours or 1 hour sometimes ahambe 30 minutes but umuntu ona 20 years mamhambisa indawo engango 2 kilometers uhamba I think it's 5 minutes or 10 minutes because yena umzimba wakho usashesha. That's why ngithi mawusuneminyaka engaphezulu kwa 30 usuku unama chances but not high okudlula umuntu ongaphansi kwa 30 years wena mawusungaphezulu kwa 30. So wena umuntu oneminyaka ewu30 kuya phansi
usebenza ngaphansi kwenyanga ngiyaxwayisa isikakhulukazi wena onesithunywa, isikakhulukazi wena onengilozi yokuthandaza, isikakhulukazi wena oyisangoma but usebenza ngaphansi kwenyanga. Ngithi mina kuwena sukuma uyimele, ngiyakuxwayisa ngoba la uhleli khona the times usebenza ubhula inyanga le oyisebenzelayo uma ingekho kube wena obhulayo, le mali oyibhulelayo the times ubhulela umuntu idlozi lakho selibona imali, wena leyo mali ingena kuphi? Ingena la emsamo wenye inyanga engakhona kini. Leyo mali ingena kumsamo okungawona futhi wakini. So ngifaka nesixwayiso kubantu abaningi abasebenza ngaphansi kwezinyanga abaneziphiwo ukuthi mawunesiphiwo ngicela ukuthi uphume uhambe uyimela noma usondelane nathi sikunikeze ulwazi oluncane, ushiye lawo nkanyiso lezo inkomo lezala ikhaza ukukhanyisa, uhambe uyosebenza uyimela ungagqilazwa inyanga ngoba lesikhaftini osisebenzelayo asiyikini. Okuwesi ma sekushaya isikhathi sakho sokuthi njengamanje usuyafa ayikho into ezoyishiya kini.